We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game ithina side sesekutshela ngempela. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game ithina soft sesekutshela ngempela. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game ithina side sesekutshela ngempela. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game ithina soft sesekutshela ngempela. Eyo, next olandelayo kulo mdlalo esudlalayo, ibhomu lenkansi alpha phela ithina sesifithayo. Zonke sibheka phansi, ngifuna ukubona ogolozayo odlala umasixoxane, 'cause Gerard yasifela ngami. Mangibambe imaki ingozi soko ungazomesa nami, ngiconfuse isangoma 'cause lo mlilo awukhuleki. Angisona istraka, mangibhayizela ngentshiza ngiyakushutha. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game ithina side sesekutshela ngempela. We make it rain, you better bring your umbrella. Ndodakazi, akukuningi njenge engikubizele kona engifanele sikulungise kuncane. Uyayibona imiqasho le? Eyabantu abasondezela umsebenzi. Akuyona eyabantu abazosebenza la. Abazovula umsebenzi la. Uyazi ukuthi kade ngilapha ya. Ngale nje kwetoilet kunamakhandlela, kunenyongo, kunezinkukhu ezinenaliti, kuningi nje lapha namakhambi. Angazi kwenzakalani ngempela laphana. Nampa bagudla ucingo. Bazochatha, bazophalaza. Uyazi ukuthi ene kuzothi makuphela lo msebenzi wena ugcina usuthakatha zona iqashi zami lezi ngoba ufuna ibuye izolashwa wena. Yabo nje nganele sisi. Nganele ntombi yami. Ngicela ungithathele imithwalo yakho nje makuphela lenyanga vele kusenta isonto elilodwa uzobe uhamba kahle ufuna. Thatha into zakho uhambe, angisakudingi le stand. Eyi, ngiyaxolisa, sengizozama ukubathatha abantu bami ngiyobagezela le ezansi emngeni mastand. Ungaxolisa ngani yami noma ungathini, angisakudingi la ngoba uzogcina usuthakatha iqashi zami, ngizogcina ngingesenayiqashi phela la wena. Ngiyaxolisa mastand. Ngicela ungihambele nje. Yabo nje azithi mazithi mhla ka-1 kuzobe sekufuna kufuka omunye umuntu ozongena kule ndlu. Cela ungisize kanjalo, ayikho into engingabe ngisayikhuluma nawe. Cela ungihambele, kade usanda kungishaya ngezulu wena nje, umthakathi kahle kahle, umthakathi nje kahle kahle. Uzongihambela ngani yami, uzongihambela vele, iqashi vele seyiqalile ukukhala ngawe. Kulungile-ke mastand, ngizozama-ke ukubathatha abantu bami, nami ngifuna indlu noma kunzima nkosami ukuyithola indlu. Angisafuni nakuzwa-ke ngane yami, yangithi ngithini, thatha imithwalo yakho uhambe. Wakwazi waphi wena ukuthi emqashweni kuyalashwa? Wawuyizwaphi leyo nto? Abantu bakho bakhuluma yonke indawo, bakhuluma ekhaya, bakhuluma around, bazokhuluma ngasemqashweni. Mina ngiyazi lento yakho, mina uzongisiza-ke. Ayiphele le nyanga uhambe vele, le ndlu khona oyilindile. Thina side sesekutshela ngempela. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game ithina soft sesekutshela ngempela. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game ithina side sesekutshela ngempela. We make it Oh, makhelwane. Yebo makhe. Hayi, mangena. Angisakwazi makhelwane wami. Ngikhona. Uyosagcinana ngosuku leliphathi. Hayibo, yaze yamnandi iphathi. Uyezwa uma stand Phela. basedakiwe. Into eyengane uyazi. Hayibo. Into eyengane vele ihlezi injalo nje. Kodwa nje oma stand ngendlela abasebeyiyona. Hayi, base bebhubhuza inkosi. Wow. Hayibo, unaneshawa la kwakho. Oh, kanti nina nawo amashawa. Ha ena, asinayo sikezele ndeshini. Hayibo, one day kufanele unginike phela ngithi ukuyithola nami. Ngithi kushaya ilento. Ishawa. Hayi makhelwane. Anytime ungafika wena uyishaya ishawa la. Mina ngibhizi lembhedeni ngigcofela ifoni. Hayibo phela kufanele uphume. Hayibo. Awuzongibuka nginjena. Ya, khuleka ngami noma ugcofela ifoni nje ngibhizi. Ayikho phela inkinga, vele omakhelwane bayicela ushukela nosawoti. Ayikho inkinga makhelwane, ngobonana nawe sengizogeza. Anytime makhelwane, yazi. Okay, sharp ke makhelwane. Khululeka. Okay. Ngaze kusho amabhodi. Uyobona ngami ke makhelwane. Nansi imhlola bo. Ufuna le ndlini Hawu, zamadoda. bo Thando usubuyile? Ngikhona. Hawu, Ufuna le ndlini yendoda lapha. Phela umakhelwane nje lona. Umakhelwane kusho ukuthini ukuthi umakhelwane? Oh Kufanele makhelwane, uhlale khona. umakhelwane uyayicela into uma ngabe nginayo, ufana ngenze njani mina? Oh, shuthi niyajola uma ngingekho la. Hawu, kahle bo, indaba engaka. Iyona into Umjolo wani? eniyenzayo la esitezi Hayi bakho uma mjolo lana, bengeke Ujwayela makhelwane. kabi, Eh. ujwayela Bathanda kabi, awukahle yini woza, ubukanisa ujwayela nabantu? kabi, woza. Yazi ubukanisa nabantu. Niyajola Yini uma manje? ngingekho. Kwenzakalani emnyango wami? Kwenzelani ini? Kwenzakalani? Kwenzakalani ini? Awungitshele wena. Ufuna ukubadla bonke abafazi bethu la esitezi. Hayi bo Hayi baba. baba, lalela. Ufuna ukubadla bonke abafazi Hayi bethu. bo. la esitezi. Lalela, lalela, lalela. Ha? Yini eseyinkinga manje? Ufunani umfazi wami la? Ngoba ephuma la endlini yakho. Eh, wendoda. Vele wawushilo ukuthi vele ufuna ungishaya. Ngizokushaya vele. Hayi baba ena, hayi udlame ufika nje usuba ngudlame ayi. Ufunani Hawu baba umakhelwane nje lona. Uzofunani? Umakhelwane wani? Uzofunani la endlini? Bengizofuna usawoti nje la endlini. Ye baba, lalela. Ngifuna ungizwa hayi lento ukuthi uma ngikhuluma la ungangizwa. Umfazi wakho mayefika la endlini ezofuna usawoti, engenawo usawoti, engenawo amafutha. Ngenza njani? Ngimncishe. Ngimncishe yini? Ngoba phela umfazi wena uyabhunguka wena, uyahamba la. Umfazi wakho usala la estendeni. Hlezi ngikhona anytime. So befika la kumele ngimnike into akayifunayo. Yabo? Ngimnika usawoti, ngimnika amafutha, ngimnikela impuphu. Awuthi wena uyihuzu wena. Awungitshele mfowethu ukhuluma ngawo phi usawoti? Usawoti wona lo wathi uzomnika wona oseblokweni. Oba ke nje usawoti. Eh? Wona lo wathi uzomnika wona usawoti lo oseblokweni. Ngempela baba. Hey, thula wena. Hey, thula wena. Vele ucuphusha. Lo ngizomnqubuza lo. Inkinga yakho awungithembi. Ungafunga ukuthi inkomo ihlezila. Ngizokuthemba kanjani mawuphume? Yazi angikaze ngisho ngikujolele nakani. Kodwa inkinga yakho nje ngathi ngakujolela. Baza luhlanya lakho loluhambe nayo la. Longisanganela mina. Hayi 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 yazi mina ngizomiyeka kushaye. Awunawo namandla unjalo. Praise my Lord. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game it's in a sight, sesiyakutshela ngempela. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game it's in a soap, sesiyakutshela ngempela. Namanje ngisakuncenga, ngiyaphinda ngiyasho, sengihlukene naloya muntu. Ngiyacela sibe right, silungise izinto mina nawe. Eyi ngeke, impilo yami mina nje, impilo yami sengcupheni manje. Nkosi yami sengihlukene naloya muntu. Awukungithembe kube kanye, kanye nje, kanye. Le moto Azi kwenzakalani. Angiyazi le moto mina. Njengo mfowethu, Sharp. ibona ke labantu laba. Oh ibona. Ya mfethu ngifuna ungishayele bona labantu. Manje ibona bobabili noma sishaya umfana noma sishaya intombazana. Hey mfethu, hey bashaya bobabili labantu. Sibashaya sobabili. Hayi bashaya bobabili labantu. Ayikho inkinga. Umsebenzi wami loyo. Umsebenzi wami. Yabona njengoba bengibiza uNjongo. Ya. Ngonhloso elinye igama. Umsebenzi wami ngiyawugcina. Ngokwenzela umsebenzi wakho clean. Mfethu. Lo muntu lo usuka lela muntu. Uza la uzongibhanqa nabafana abancane. Ubone lo mzacane unjani? Hayi. Yabona-ke nje. Uba le moto le. Angiyazi, ngiyasho nje Bani imoto ibelani pho angiyazi. la? Angazi, mhlawumbe bamane bama nje angazi nami Njengoba ivele kwenzakalani. ngisho iwindi nje lo muntu ade ngibuka la. Angazi, angithi ngiyasho ngithi angiyazi imoto. Manje sekume ngazi ke imoto ukuthi ibimeleni. Ma konje wathi uhlala phi? Ngisuke la muntu indaba buzelani. Usuka le la muntu uzongibulalisa mina la emolweni. Ushintsha amadoda nje wena la. Nkosi yami sengizokubulalisa ngani? Yini wahlezi uphenika wena? Ngiyangikhathele manje into engicabangayo ukuthi lento vele iphele lento yami nawe manje. Ngiyacela Nkosi yami ingenzeki leyo nto. Ima sibele Ngikhathele ngiyacela. mina lento manje. Ngiyacela ngizwe, ima ngizwe. Ngizwe Nkosi yami ngiyacela, ngiyacela. Ayiphele le nto. Ngiyacela ima ngizwe. Ngiyacela ima. Ngiyacela ngilalele, ngiyacela manje ngicela ungilalele, ngiyacela. Ngiyacela ima. Alright, into engizoyenza manje ngizokuthatha ngikubeke ekhaya. Wena uzobona ukuthi usenzani nesibhamu. But ngifuna a clean job. Akunankinga. Alright, mfethu. Uthula msindo. Azo. Listen, yo, we the best, oh, flow is so sick, so bathi nginama-Arabic, shuthi vele yami sick dog. Yimi la, mina velo tight la. We make it rain, I'm a cannibal, I bring a pain. Bafake ibhomu lenkani punchline, bengikhumisela straight line, ngifake i-ruler, kushuthi ngiyabaqondisela. Thini lo, yeka ukubhayitha bitch and do your thing, ho. Him or this or yini naba work for. This dog can't bite alone, kushuthi Illuminati. Join uLucifer, ngibona uphawu, then uskime nathi. I'm living in the sky, I'm rapping. Oh. Awusabona sisi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mina njani? Ngiyaphila. Igama lami uBuhle. So ngiye ngibone la mengidlula nge-taxi. Angazi noma uyawadayisa amateku. Uyabona mahle noma uyawawasha kwenzakalani impela. Hayi sister lana siyawasha nje ubone nje street wash. Yeah. Siyawasha lana siyadaya. Iteku nje sijwayele ukuthi charge 50 rand. Okay. Siyakwazi kodwa ukuthi sikubuyisele nokhala sikurestore. Kusho ukuthi ususu add imadlana encane lapho kugcine seku 80 rand. Okay. So la ekhaya siyakwazi ukuthi sikulethele amateku. Siphinde futhi siwalande ukuthi sibiza ngo-pick up ne-delivery. Ya. Uthe ukudaya konje malini? Ukudaya kubo 80 rand kona. Oh, kubo 80 rand. Ya, kubo 80 rand sister. Yazi ucheap kodwa kubiza. Ya, siyazama phela senzela ukuthi vele local, into ya local yabo. Bakusaphosa kanjani nkosi yami abantu nje? Uqala-ke nje ibhizinisi uyazi phela abantu abazwani nanokukhokha. Enza kanjani? Yazi phela nayo sister la. Awekho amatoho, siyazama kakhulu amatoho, awekho amatoho. Le business nje ngaqalisa ukuthi nami umuntu uyazi nawe. So ngabona ukuthi indlela yokuthi ngenze imali ngale ukuthi kube ubugebengu nje mfethu. Mhlawumbe just ukuthi ngiyiwashele amateku ukuze ngikwazi ukuthi ngiwashele abantu. Ngaqala-ke ngasebenza ngayenza le nto even though kwakukhona ukuthi abantu abayi-understand le industry le yabo, ukuwasha amateku, ukuthi uwasha amateku Jwayelekile. ubuyisela umuntu uzowenza kanjani. So agcine sekukwazi ukuthi ngithole nabantu bangaphandle ke, because bayafika ngisho abantu bangaphandle. Ngempela. Ya, bayafika because njengoba ngisho ukuthi siyaphosta nje ku-social media yonke indawo, kufika umuntu wangaphandle naye uyakwazi ukuthi iteki lakhe siliwashe fast, because la ekhaya fast iteki sihlala isikhathi eside. Yabo, siyakwazi ukuthi uma liwashe namhlanje ulithathe nakusasa. Ngitshele wenyamboza, yini lena niyifake edrinkini yami? Kwasekuseni umzimba wami ubuhlungu wonke. Ngiyezwa kuthiwa ngangidansa. Hayi, sasingafake lutho nje, and uyazi-ke mina futhi angayena umnikazi wephathi. Kodwa ikhona lento enaniyifakile edrinkini yami. Ngeke ma abantu beningangidansa, yabo nje kwasa ngingavumi noma nginyakaze embhedeni. Yini wawuzwana kwakuwumuncu? Ngezwe nasemzimbeni sengishintsha nje, sengishintsha nje. Mina ngangimenywe ephathini njengawe. Uyazi wena ngakutshela ngathi le phathi angiyifuni. Wawuvumeleni futhi ngoba wangamenyiwe wena, naku sethi wawumenyiwe, mina ngisephathini nje. Kodwa uyazi uno-caretaker wakho, angazi lutho mina indaba zokuthi kwenzakalani kwenzakalani, mina ngami ngiphathini nje, ngizephathini. Ngakutshela Nyamboza ngathi iphathi angiyifuni. Mhlawumbe uneyimpendulo bheki, hhayi mina. Kulungileke, kodwa wena nawe usazophendula. Bo nonke no taxi driver nisazophendula. Ngithini? Bonke osho abantu basephathini kumele bephendule. Kunjalo nje. Wonke oyikhona ephathini, kakhulukazi nina besilisa. Hey, zadlala ngathi lezi ngane. Ngifuna ukukutshela ukuthi uyabona uma kuthiwa amaphilisi ayasiza. Yayingasekho mina indaba yami, ngase ngiwumuntu ofile nje. Ngoba ngibona ukuthi phela umzimba udlala wonke, ngiyagula, angisakwazi ngisho kwenzani. Ngasizwa amaphilisi nokuba ngabe ngiyakhuluma. Futhi mina ngithi wedadewethu, ake sizame ukubakhipha labafana. Abasadingeki ukuthi bahlele esitendeni ngoba uyababona ukuthi abalungile. Cause mina njengoba ngisho nje, ngile emaromini kodwa ngifuna umqasho, inkinga yami. Bengifuna nalokho nje cause ngiyabona ukuthi indawo engiyidingayo lena. Ne-transport iseduze futhi ngalana. So awukho umqasho right nje lana nama-price right. Bengihlala nomngane wami lapha, ngeke ngifuna ukuhlala ngedwa nje. Ngisafuna ukukubuza ukuthi ususwa yini omdala. Hayi ngeke, indaba ey'ndala lezo, ngicela ungichazele bandla futhi. Ngala sister, yazi mangikhumbula khona umqasho kuthiwa ukhona ngalapha uma ujika nje kuloya mgaqo. Usu-right, uma uqonda nje uzobona umuzi oyelo laphaya. Kunekhwenteni ebovu ngakhona. Ya, kuthiwa kangcono khona. Okay, mangaze ngikhohlwe phela, ngicela bandla. Senze njani awakho afuna iphi service? Sengikhuluma kakhulu nami. Kodwa ke sibone ukuthi afuna iphi service, hayi wash le. 50 rand ya. Ya, 50 rand sister. Kodwa kuba kuwena ukuthi ukhokha manje noma ukhokha mase uzowalandela. Ngicela inamba yakho mfethu. Uyakwazi ku-WhatsApp, ngithole ku-WhatsApp. Oh, inamba le ka sister. Ithi nje 071 071 791 791 3138. 3138. Ya, le ya WhatsApp nebusiness. Ufuna ukusifonela nje kodwa sikhona nje kuma social media. Uba Uba nje street wash. Okay. Ubone nje street wash. Uzongithola nje. Ya, uzongithola. Ngiyabonga kakhulu. Alright sister, ungakhohlwa uthathe lapha no right. Thi kaNgcobo right. Ya, kuthiwa kaNgcobo. Uzobona ngecontent. Ngizofona ke for ukucheck ke. Ah, okay sister. Ngiyabonga kakhulu. Bonga thina. Alright. Danko. Yazi uqinisile. Abahambe labafana. Ubheki noNyamboza. WoNyamboza uzongisiza ke. Kulenyanga mayiphela. Ayikuphi? Angidingi lani noBheki ngoba anulalela umthetho wami. Anulalela, nizenzela nina ngendlela yenu. Ngiyanicela ukuthi ningiphumele. Ngisazofuna abantu abazongena kuleni. Futhi vele abantu bakhona. Ngizobheka kwilist nje ukuthi ubani ozongena kulendlu. Cela ningihambele. Ayingapheli nje, iphele lenyanga niphume nihambile. Ma stende, okusho ukuthi mina sengizofela izono zikaBheki. Angimina owenza iphathi, uBheka owenza iphathi. And futhi mastende wena wathatha amasavana lapha nawuvula isavana wafika wayiphuzela wena. Akekho umuntu akaphuza isavana. Wayibambela wena isavana. Mastende ngala wangiqhatha nombali engiphansa lapha izinqa manje. Mina futhi. Engiphansa yabo. Angazi umfana. Wabuye nogologo wami. Wabuye nogologo sephethe ugologo yena. Osefuna ngimnika idash. Wathatha idash ngamdashela. Yamuzwa umfana? Wayijayivela lapha. Wabuya futhi. Wabuya wazongiphatha futhi. Maye. Manje mina ke ngisiphi isono sami? Ngixoxa nesitendini. Ngoba nayithatha nina akaze mina ngithiwa nakho cha. Nyabose Ngihambela ngithi ngesitendini. hayi nyabose. Wemfana. Wemfana, awusilalele. Mina ngingapansa wena. Mina ngipanse wena. Waxabana nentombi yakho. Nani vele ningene lapha vele nixabene, anixatshaniswanga yimina. Mina ngeke ngize ngikupanse mina. Ngimngakanani mangingaka mina? Ngingahamba ngipansana nengane ngipansana nengane. Wena leyo goloko ngangunikwa ngini ngangunikwa wena. Unani vele wena engenza ukuthi mina ngipanse wena. Unako yini wena ngoba unalutho vele nje. Makhelwane, ake siyibambe lesibona unayo lento esiyifunayo. Asiyibambe lento. Yeyi wena, ngicela ukubona ukuthi ikhona lana. Yeyi, funa, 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 funa la. Funa la. Ufuna ukubona ikhona lena. Yini la Ubathi nginamarabi kushuthi vele yami sick dog. Yimi la, mina velo tight la. We make it rain, I'm a cannibal, I bring a pain. Bafake ibhomu lenkani punchline, bengikhumisela straight line, ngifake irula kushuthi ngiyabaqondisela. Sini lo, yeka ukubhayitha bitch and do your thing ho. Him or this or yini naba work for. This dog can't bite alone, kushuthi Illuminati. Join uLucifer, ngibona uphawu then uskime nathi. I'm living in the sky, I'm rapping with the stars, bitch, I'll eat you, spit you, phinde wenze issue. We make it rain, you better bring your umbrella. Kule game it's in a sight, sesekutshela ngempela we make it.